Umasipala wesifunda iZululand wamema osomabhizinisi esidlweni sasekuseni esikhethekile ehhotela eliphambili laseThekwini ngenyanga edlule. Kuthiwa kwakuhloswe ukuthi kunxuswe ukuthi batshale izimali kulomasipala. Kodwa umphakathi kanye ne-ANC basola ukusetshenziswa kwemali bedlapha engu-5 million wamarandi kulo mcimbi. Amalungu omphakathi eza eThekwini ukuze abhikishe ngaphandle kwaleli hotela. Basola umasipala ngokusebenzisa imali bedlapha. Kube kukhona abantu abangenazo izidingo nqangi okukhona kuzo namanzi. Iqembu le-ANC lisola i-IFP ngokusebenzisa lo mcimbi ukujabulisa abaholi bayo i-IFP ngaphambi kokuthi ithule umkhankaso wayo wokhetho. Umcimbi wokwethula komkhankaso wokhetho wabe ungosuku olulodwa nalomcimbi. The point of emphasis for the ANC was that it's surprising that coincidentally on the day the IFP had its manufacturing launch in the province, on the same day the Zululand district municipality IFP-led conveniently decided to have a breakfast session on that day to entice business to support the Zululand municipality. We understood clearly there was an abuse of the taxpayers' money. Iqeqelibana lamalungu omphakathi kanye namalungu e-ANC babhikishe ngaphandle kwegama lamaphoyisa oLundi lapho kuvulwe khona icala. Besilapho ndini namuhla kuzovula icala lenkohlakalo against iMeya yaseZululand esikholelwa ukuthi ukuthiwa wasebenzisa imali engango-5 million wawodla ngayo amaqanda nobhekela eThekwini ekubeni abantu baseZululand bengenawo amanzi. I-IFP iyaziphika lezi nsolo. Angazi umsakazi ukuthi nga izinsolo ezisuka ngaphela laba abantu ngafanele babe kufakayo. Bangakhulumi nje imbude yepolitiki ngoba nakho kuyokhethweni. Ngemuva kokuvela kwalezi nsolo, umasipala wathi lo mhlangano waba impumelelo enkulu ngoba kukhona osomabhizinisi abafuna ukutshala imali engu-600 million wamarandi. iMeya uThulasizwe Buthelezi inqabile ukuphawula ngalolu daba ethi kusaphenywa ngalo. Kodwa ube esethumele SABC invoice yasehhotela ekhombisa ukuthi umcimbi wabiza u-80,000 wamarandi. Lundi Khadebe, SABC News, eThekwini.